Audio Jungle. Audio Jungle. Sanibona ingane zakwethu ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel hamba phambili radio inkezi lami igama ngumfeza uDuthu ngakhuma lo bathela sibona amagomede manje mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela nje show to subscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke wengane zakwethu liya ngokushuba udaba oluthinta abaculi bakaMaskandi mayelana nethimu yeqembu lebhola kusokhumbuleka ukuthi udaba lususe uyena uSimomozo odalula amahlazo amaningi kwase kungena lonto encane kuthiwa ke bazodalula amahlazo akhe naye uSimomozo udaba selingene nayo insizwa yasembombolo Max Makhanya ke laphana okade ke naye xeka yena laphana ke uSimomozo emsolwa ukuthi akasile ekhanda uzama ukuthi ke adicelele i-album yakhe ubuntu encane njengoba selikhiphile nosuku lokuthi kuphume i-album yena ngizuba mode nansi clip yakhe laphana ke uMax Makhanya laphana emtshele sikabhoqo uSimomozo ukuthi ke akasile ekhanda udinga nje inhlamvu yesibhamu nansi clip. Wena sendele nkawu ngobuso awusile ekhanda wena mfana. Wena sisiphinki Simomoza wamasemba. Wena mfana uyasangana wena. Wena indaba ubulala amagama abaculi ulubulalelani igama likanti encane wena msunwenja. Uyiphazamiselani i-album kanti encane njengoba unto encane ezokhipha njena sesazi ukuthi usememezela ukuthi uzokhipha maduze uyiphazamiselani umsebenzi kanti encane uwabulalelani amagama abanye abaculi wena msunwenja wena. Wena sendele nkawu ngobuso. Ukwenzeni unto encane nokwazi insele wena msunu. Nomlomo ngathi amalebe. Bakwenzeni abaculi wena? Ukhuzana uyakwazi ukuyikhulumela. Ziningi izinto eseyike zahlukumeza ukhuzani la endimeni kaMaskandi. Ukhuzani ngobuhlakani bakhe wakwazi ukuhlukanisa ekumele ayikhulume nekungamela ayikhulume. Siyazi ukuthi iningi kakhulu izinto eseyihlukumeze ukhuzani kodwa agcina ngayikhulumanga. Kuningi futhi agcina ekukhulumile. Ukhuzana akalona igwala. Ukhuzani uyakwazi ukuyiqonda ngqo insizwa ayidalule ngegama layo maqeda ayitshela amasemba imidakelo. Ukhuzani ufana nse nami ukuthi umahluko phakathi kwami nokhuzani ukhuzani uyibrand enkulu so he has a lot to protect. Mina ngiyibrand encane so I don't have much to protect. Ingakho mina ngi-unlimited ekubeni isidlwangu. Ukhuzani is a very professional and wise candidate. Siyazi thina ukuthi ukhuzani kukhona into yamhlukumeza ngalendlela yokuthi useyahluleka ukuyibekezelela. Wayezophuma ukhuzani asitshele njengabathandi bakhe. Abesingadingi wena msoni wakho ukuthi uzosikhamisela umlomo nokuyisihlama la ko Facebook usixoxele lamasimbo usixoxela wona kubulala amagama abanye abafana. Mina ukube bengunto encane bengizofika qathatha la uhlala khona ngifike ngikuhlusule ngesibhakela wena msonwenja nguqongqothe kulesi siphongo sakho esigcwele uthuvi ngesiduni sesibhamu ngoba umsuni wena mfana. Phela wena mfana ujwayela ukuposta izintwanyana zamasimba lapha epageni lakho ugudlana nami khuluma amasimba ngami lapha ku Facebook. Manje ngikubambe ngqi imsunu kanyoko. Wena Simomoza uyinhlunu mfana wami utshelwa yimina uyilebe wena uyigolo wena. Uyigolo wena mfana wena. Sunu kanyoko golo. Inhlunu lento yenza ngamagama ethu lapha ku Facebook. Asizenzanga nathi ukuthi sibe ama celebrity asithandwa abantu. Lokhu kuduma kwethu akuzobulawa uwe ngaleli toilet lakho okhuluma ngalo libiza ngomlomo. Asobulawa amagama ethu sibulawa uwe wena amalebe ngeindebe.
Ngeke sibulawe uwe wena namazinyo angaxutshwa ayelo nobuso obuphinki engathi isende lenkawu. Sunuka nyoko. Ya. Bengithi angikutshele nje lokho wena nja ngikunyele nje ngoba uyisikhotha mdidi wena umtsintsilo ongcolile wena golo lensha. Kusho thina singomakhaya. Kade sonu wakho uyasidakelwa.